our hearts and comfort our soul. Sikubingelele sikwamkele Mr. Mapodlumlilo Nkwanyana kwiJoyous Radio namhlanje ekseni together ungahambi wedwa ohamba neMega Grace Communications. Yes, it's Mega Grace baba angibingelele ekseni abaleli beElibhede Joyous Radio nayo babuthike ekseni ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha baba. Amen. uNkulunkulu sasigcinile, uNkulunkulu sizanomusa kithi. Lead us through with the word of devotion. Bengiceda utshela abalaleli ukuthi one day uzasethulela message ka Enoch ukuthi he walked with God. Yes, enyama message uNkulunkulu akunikeze yona. I think ngizoke ngisho one day ngikhuluma ukuthi uEnoch wahamba noNkulunkulu nakuba igeneration oyayiphila kuyona yayingamfuni uNkulunkulu futhi iphambene noNkulunkulu, but the man nomizimo zinjani but wahamba noNkulunkulu no more baba. Ayisiyabonga for let us go. uNkulunkulu ufuna abantu abazohamba nabantu asinendaba ukuthi kwenzakalani. Yes, asinendaba ukuthi benzana abantu phandle, but we will walk with God until we are no more, because Enoch decided and he purposed ukuthi uhamba noNkulunkulu kwenzakalani emhlabeni. Bahlosa enhlizweni yakhe. Yes, lead us through my brother bese siyathandaza. Kodwa ke namhlanje ekseni ngifuna sibheke lama verse nje ambalwa boka TK nabalaleli bonke nje beElibhede ekseni vele siyathandaza sithandaze abantu basebehamba beyindaweni ezahlukahlukene. Siyazi baningi abantu abasilalele endaweni ezahlukahlukene, abanye ba live stream asilele kuzo zonke indawo. uNkulunkulu uhlele enezwi akasiphathele lona usuku nosuku. Namhlanje ngifuna sibheke izwi kababa uNkulunkulu lapha in the book of Luke. Sizobheka nje chapter 5 wakhona, and then sibuke amavesi amalo bese ke sivele siyathandaza. Let's gijimene ke lapha Luke chapter 5 verse 2 kuya ku verse 5. The Bible says he saw at the water's edge two boats left there by the fishermen who were washing their nets. He got into one of the boats, the one belonging to Simon, and asked him to put out a little from shore. Then he sat down and taught the people from the boat. When he had finished speaking, he said to Simon, "Put out into the deep waters and let down the nets for a catch." Simon answered, "Master, we've worked hard all night and haven't catch anything, but because you say so, I will let down the net." Ukuthi namhlanje ekseni ngikhulume nomlaleli elelembedeni, ngikhulume nomlaleli eldriver, ngikhulume nomlaleli esilalele ku computer yakhe ekhini lakhe, abanye basileke kuma earphone. Ufuna ukuthi namhlanje ake ufake amanet akho ekujuleni, ake ufake amanethi akho ekujuleni. That is in the shore. It is the time to move on and put your net into the deep. Little Bible abafundi baka Jesu babe ngama fishermen. They were fishermen. Babe ngama strategies amaningi okudoba, babe zinzile eziningi zokudoba, because iprofession yabo yayibabiza ngama fishermen. Ngamanye amagama babefundele kuyinto abayaziyo yokudoba, kwakuyinto ababephila ngayo, sebazi nendlela engcono zokuthi bebambe fish. But lithi iBhayibheli ngalolu suku badoba ubusuku bonke bangabamba lutho. Lithi iBhayibheli kwaze kwasekuseni badonsa amanet abo bawabeka ngaphandle kolwandle. Lithi iBhayibheli kwafika uJesu wafika wakhuluma nabo. Lithi wathi uJesu kubo ake nifake amanet ekujuleni. Lithi iBhayibheli bathi sesizama ubusuku bonke sesifika lutho afishi asibabambi. Kukhona abantu mfowethu asebezama izinto isikhathi eside, asebethandaza isikhathi eside kodwa izinto zabayiphendula, sebeyeka uNkulunkulu belila isikhathi eside kodwa izinto azenzeki. Ngifuna ukuthi namhlanje ake uthatha amanethi akho ufake ejuleni, ake usuke la kuyisho, ake usuke osebeni lolwandle ugijimene ejuleni. Lithi iBhayibheli uJesu wakhuluma nabo ukuthi anginendaba ukuthi uzame kangakanani, anginendaba ukuthi imaphi ama-plans usube nawo, kodwa mina namhlanje Jesu ngithi ake uzame ukufa, ake uthathe amanethi akho uwafake ejuleni. Ngifuna ukuthi mina abantu akade bekhala befuna uNkulunkulu zingenzeki, abantu abalahlwe ngabantu, abantu ababukelwe phansi, abantu abatshela ukuthi angeke beyithola.
ake ushintshe ukwenza, ake uthatha amanethi akho uwafake ngoba ekujuleni kunezinto ezinkulu. Izinto zakho azikho 7 lolwandle, izinto oyidingakho azikho lokujwayeleke khona, kodwa kudinga uthatha i-decision namhlanje uthi anginenda ukuthi ngizama isikhathi esingakanani, anginenda ukuthi iminyaka mingakanani ngisafarisha, anginenda ukuthi mingaki iminyaka ngikhali inyembezi, kodwa namhlanje I'm taking a decision. Ngikhetha ukusuka la bengihleli khona, ngikhetha ukusuka endaweni abantu bengazi ngikuyona, kodwa ngithatha izwi lika Jesu, ngoba uJesu ngesikhathi ekhuluma ethi yila nesijuleni izwi lakhe lahamba lagijima laya olwandle, layodala olwandle, layodala ofisa bafunayo. Amanye amagama namhlanje ekuseni njengoba ngikhuluma nawe ngithi awuye ekujuleni, ngidala izwi noma ngidala into oyifunayo ukuthi ibe khona la ekujuleni okufanele khona. Manje ngifuna uye kukhala, sebekhala kakhulu abantu bablame abantu ngezinto abangazange kuyithola, kodwa namhlanje akawuye ukugxeka abantu, akawuye ukugxeka imuva lakho, akawuye ukugxeka abazali bakho, akawuye ukugxeka abangani bakho. Start moving and start moving to the deeper place of the sea, ngoba ekujuleni la khona zikhona izinto oyidingako. La ekujuleni baba kukhona ofisha abahlukile, ekujuleni kolwandle kukhona ofisha abangatholakali kuyisho, kunofisha aba-precious ababiza khona abantu labo abajwayelekile batholakala nje la o7. Manje ngifuna ukuthi mina akawuyeke ukwenza izinto ezinomba njengabo bonke abantu, akawuyeke ukukhuluma njengabanye abantu, akawuyeke ukwenza izinto ufane nabantu abajwayelekile, ngabantu abaphila kodicala. Move to the deeper side of the sea, move to the deeper place. Ngoba manje izinto zakho zikulindile ekujuleni o7. Ngifuna ukuthi ekseni baba TK abantu besebezovuka bephuma abeqala bekhuluma izinto zasekujuleni, abeqala bekhuluma izinto zasekujuleni manje bayakukhuluma indaba yokuhluleka, nendaba yokuhlula, nendaba yokulila, beshintsha ilanguage, bengakhulumi ilanguage yabantu ababopha amaneke. Ngoba lithi iBhayibheli lamadoda lawa abafundi bakaJesu babe busy begoqa amaneke, abantu besebegoqa amaneke isikhathi eside sekuyikhathi manje belalele izwi kaNkulunkulu uthini, ngoba lithi iBhayibheli asabi ngokubona kodwa saba ngokukholwa. Ukuthi siboneni izolo, asabi ukuthi izolo ama-experiences ashaye kanjani, asabi ukuthi ubuhlungu bayizola bungakana, kodwa saba ukuthi uNkulunkulu uthini, uthi uJesu sinamandla okwenza lokho. Lithi iBhayibheli mawubeka into ngqondo okhona kuKristu uJesu, ngamanye amagama asabi njengokuthi abantu bathini, asabi ukuthi abantu nezimo zisitshelayo, kodwa thina sihamba ngokukholwa ngoba singamadoda okukholwa, sihamba ngezwi kaNkulunkulu okuyiyona isidirector. Ngamanye amagama ake siyeke ukuhlala kuyisho, ake siyeke ukuhlala o7 lolwandle, ake siye ekujuleni baba. Izinto ezifunayo zisekujuleni, izinto ezidingakho zisekujuleni. Mawusazohlala o7 lolwandle uzofana nabo bonke abantu, kodwa wena uzohluka masuthatha i-decision yokuthi ngikujuleni kolwandle. Sengizothandaza ngoba baba ekseni abantu abenze njalo, ngikhetha ukusuka o7 ngiya ekujuleni egameni lika Jesu. Akube umusa baba, I pray mega grace kubona bonke abantu abethandazeni bese siyahlukana. Father God, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngiyathandaza namhlanje ekseni ngegama elinamandla lika Jesu. uNkulunkulu ethongcwele, ngikhuleka the mega grace uNkulunkulu ethongcwele kubantu bakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Abanye sebehlale usebeni isikhathi eside, sebehlale usebeni baze bagoqa amanethi, kodwa namhlanje ngiyathandaza amandla amasha azobenza besuku usebeni lolwandle beye ekujuleni. uNkulunkulu ethongcwele, ngoba izinto baplanele zona nobahlelele zona zisekujuleni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba ngiyathandaza, shintsha ukucabanga kwabo, shintsha ingqondo yabo, ngoba lithi izwi lakho mawubeka into omqondo okhona kuKristu Jesu. Ngiyathandaza baba, bengabheki ngamehlo abantu, bengabheki ngamehlo enyama, kodwa bebheki ngamehlo okukholwa. They understand ivesi uNkulunkulu wethu Luke 1:37 elithi ongenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka. Ngiyathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele, ushintsha izimo zabo. Abanye sebefrabhisha iminyaka eminingi, kodwa ngiyathandaza your mega grace eshintsha izinto, ephendula amatafula ngegama lika Jesu waseNazaretha. uNkulunkulu ethongcwele, abanye bayalele inyembezi, abanye bagcwele ukukhala, abanye bagcwele usizi, abanye abakwazi nokulala ebusuku ngenxa yezimo ezibashayayo, kodwa namhlanje ngiyathandaza turn around izimo zabo
ngegama likaJesu beyekuthuleni egameni elinamandla likaJesu ngikhulekela uNkulunkulu wethu ongcwele laba abantu uNkulunkulu wethu asebedela uNkulunkulu ba give up uNkulunkulu wethu ongcwele ngiyathandaza vusa ithembelisha empilweni yabo in the mighty name of Jesus the son of the living God siyabonga baba wethu ongcwele in Jesus mighty name. Siyabonga mabhodla umlilo uNkulunkulu akubusise and have a fabulous day ahead. Thank you, Baba. Make a grace. It's greater, it's bigger, and it's mega.